Ingizama Afrika kuphina kuphila kufinyelela khona inyanga YoMpedi TV siyakubingelela futhi siyakwamukela. Mbukelo wami sisekhona phansi emathuneni. Mkhulu, ake ubingelela ababukele emakhaya. Thokozanisa sanibona Ndumelanga abushini endalo lobulisa la inyanga YoMpedi Mkhulu ngisekholi 131 Master Johannesburg CBD. Ila ngisebenzela khona abantu, ila ngisiza khona abantu, ila ngiyenza nomsebenzi lwedlozi khona. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Sisebenza siyavika la inyosi zisixake phansi kodwa inkinga ukuthi kungani singasondeli kuwe Mkhulu. Ziloko zibhizi nathi. Phela mina nginuka umuthi khehla lamakhehla. Ngigeza ngomuthi, ngiqhuma ngomuthi, ngima nomfazi wami yangazi emthini wena uzungenza lutho. Ngiganga ngomuthi, ngivula ngomuthi. Abantu this year ngithi bonke abantu ngibanika isigwebo sedilika jele. Bonke abantu abayitshela ukuthi bayangazi noma bazidela inyanga YoMpedi Mkhulu uthi ngibanika bonke isigwebo sika dilika jele. Abantu bayo ikati laleziwe impela ngiyakutshela. Topic ethu namhlanje Mkhulu soke sikhulume kabanzi la ngokuthi uchaza ukuthini mawuthi Liyingozi Ithuna Lomuntu Omyama. Kodwa ke ake sibheke la umbuzo wethu oqala. Mkhulu, siyasazi ukuthi isiwasho semali, isiwasho esilandwa emazweni angaphandle, isiwasho esithakwe kakhulu. Pho kungani Mkhulu lesiwasho kufanele uphinde uzosiphahlela emathuneni? Khehla lamakhehla wena ukazi into ezakalayo ukuthi uma sabantu abamnyama into enkulu ukuthi amathuna njengoba amathuna kuyila kwana kulala okhokho omkhulu bethu, kuyila kwana kulala abantu abadala, kula kulala obaba wethu, oma bethu, obani iyona ndlule uNkulunkulu wayenza ukuthi umuntu ugcine emhlabeni ulala la kulento le. Nawe unje nami nginje nobani ekugcineni wonke umuntu uzabe elethuneni. So into ezakalayo ukuthi wena khehla lamakhehla uma siyabantu nansi indaba. Abantu bona amathuna abawasebenziseli ubuhle, abawasebenziseli ukulunga. Hoti kanti uthini? Abantu abaningi beza la emathuneni, bafika la emathuneni bafike bavale abantu ngemali zabo. Thatha imali yakho ibolekile, thatha imali yakho umashonisa uhamba ngayo. Uthatha imali yakho umntana kini uthi ngifuna ukuyomosha lo angasephinda abone ukuthi imali wenzani ngayo. Umuntu afike nemali la emathuneni, mifika la emathuneni khona umuthi ofika ufakwe. Lo yamuthi lo yana bareka Sotho ke monna motho akopansele miriana emengwe ke miriana elengore isinya batho babitleng. Indoda emnyama neminye imithi milumbiwe ifika ifake la emathuneni, ifika ifaka la emathuneni bafike bavale impilo yomuntu emalini. Emva kwalokho angeke usaphinde uba nemali phezulu impilo yakho. So you need ukuthi uma umuntu ngizwe kahle uthole iswasho semali, ngoba iswasho semali ngifike ngiphahle la emathuneni, ngifike ngicele ngithi bogogo nabomkhulu njengoba kuyimanje nazi iwasho zikaMkhulu Hoti. Ngifuna abantu baqela imali zabo, baqela ukukhanya, baqela into zabo ziphakame, bengiqeni bavulele. Ngiqele kulamathuna lawo nifike kwavala impilo yakho khona. Ngiqele kulabo gogo laba la kwafika kwavala impilo yakho khona kwathiwa njengobulele la nemali yakhe. Njengobulele la ngempilo yakhe. Angifune qhatha umuntu emakhaya. Into eqiniso ukuthi uma sinje siphila ngemali. Uma sinje imali iyona into esiphakamisayo. Uma sinje imali iyona source of life kuthina. Uma kushawe emalini, kushawe yonke into. Uma kushawe emalini, kushawe impilo yethu. Uma kushawe emalini ayikho into ezolunga. Uma umuntu lo etshela ukuthi hey, receive God, believe in God only, yeke into zeyimali, yeka ini, awumtshela ukuthi okay fine, awuthatha uGod then unginike yonke imali onayo phezulu impilo yakho. Engakunika nomuntu ngeke. Ngoba umuntu uyazi abafundisi na prophet they know ukuthi uNkulunkulu uhamba nemali. And it's better for you to have money unlike for you to have God. Because of you have God but awuna mali. Ingane zakho zidlani? Uphila ngani? Into yakho ephushayo. Ingakho inyanga YoMpedi ukuthi ngikhulula abantu eyibophezulu bomnyama ngiswasho semali. Esibiza nje 1000 rand. Ngikhulula abantu ofisa into zabo zivalekile emathuneni. Ngiswasho semali. Njengoba sila lezi washo emathuneni. Mayisuka la ziyosiza abantu indlela esimanga. Zifike ehlala la kule ndawo for 14 days. Ngicelela ukuthi bonke abantu abavalwe emathuneni into zabo azibe right. Njengoba kuyimanje gijima mntaka baba uzothola into yakho. Makhosi. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake siphinde sikhulume la ngetswayi lenhlanhla. Tswayi lenhlanhla Mkhulu, umsebenzi walo ngabe uyini? And nanokuthi kungani liqala emathuneni? Why izinto zikaMkhulu ziqala emathuneni? Into engayisho kuqala umuntu omdala ukuthi itswayi lenhlanhla luyahamba, abantu balithatha. And senginabantu abaqashiwe 2023 usaqala nje senginabantu abathola imisebenzi ngotswayi lani lenhlanhla. Utswayi lenhlanhla I won't lie to you.
lubiza imali engange 500 rand. Then do not expect utswayi ngendlela leyo ngicabanga ngayo ukuthi lento le is just a normal salt. Utswayi lakho luthenga lapha yaka mama uyangiqhaza. Umuqeda besitshela ukuthi lona utswayi lolu akuyilona umuntu akababa. Lolu utswayi lulumbe nemithi yesintu yokuvula into zomuntu. Uma uqeda into zakho ziyovuleka ziyokhanya. I want to repeat this again. Into zakho ziyovuleka ziyokhanya. Lolu utswayi libulala imithi eyamosha impilo yakho. Lolu utswela ichitho ezafakwa abantu bezimpilo yakho. Awulotsholwa, awuna ndoda, awuna mfazi, awuna muzi, awuna nto enhle enzakalayo ngawe phezulu impilo yakho. Lolu utswayi liyobulala yonke leyo nonsense leyo. I repeat again. Lolu utswayi lokhipha yonke leyo nonsense leyo. Then lo muthi lo la uzophakamisa inhlanhla yakho nempilo yakho. Kulonyaka lo iye komakhelwane ukuthi bakuthakatha. Kulonyaka lo musu kubheka ukuthi emsebenzini uzonda ubani awufuna ubani. Wena izakuma utho liyeza. Ujonga into kubana eliyeza lizakwenzela ntoni. You always look for things of which are wrong. Unaki into ungamelanga ukuthi inaki. Unaka ukuthi ungene endlini ubani ubheke kabi, umakhana ukubheke kabi, umhamba kuphi ubheke kabi. Yekela ukubheka kabi, kumele ubheke kabi vele umuntu. Kumele vele bajike bethi uthwele ngoba umuntu. Uma abantu angakhulumi ngabo ufuna ukuthi kubo bani uzokhuluma ngabo. Amakati nezinja nezimbuzi zithi me uthwele me ungathi unomuntu osebenzisayo. You will never. Kudingakala ukuthi uthole abantu abazokhuluma nawe, abazokhuluma ngawo bathi unje ukuze ugijima uze la kule ndawo. Sikunikeze imithi yokuphila. Thola imithi yokuphila. Thola iyeza, themba iyeza lakho, then usuke ebantwini. Impilo yakho yobangqono. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake sibheke la. Uke waveza ukuthi kulabantu abathatha isaka lemali. Umuntu mayiselithathile wavuka ekseni wayifica imali akakhiphe imadlana encane aze koyishisa emathuneni. Kungani kufanele kube khona imali azoyikhipha azoyishisa emathuneni? Akayishise ayisemathuneni mageba. Ngiyaphinda futhi. Umuntu ngiyamtshela akayishise imali ayisemathuneni. Na ungakhipha nje imali engange 1000 rand kuleyo mali leyo. The rest of the money is yours. Kukhona umuntu uthola imali engange 2 million ngesaka lemali. Umeqeda ubrekela mina Inyanga YoMpedi ngimenzele lento. Wathi kimi Mkhulu sengihlanganise nje u2 million into esikhashana nje kangaka. Hey Mkhulu kanti namandla kangaka. Ngathi kuyena akunankinga ke. Oyenza ukuthi lethi imali deposit esele. Wathi kimi Mkhulu ngiyoza ngisambekizekile ngoba kune construction engisayenza ngisalungisa iplot lami njengoba ngeza kuwe ngifuna ukulungisa ini. Ngathi okay akunankinga ke. Imithetho engimnikeze yona akasenzi ngendlela. Ithini indaba uyafika uzobonga akakwenzi lokho namanje kodwa ngithe ngathi ake ngithulele ngiyothi makubheda uzabe ethi Inyanga YoMpedi uyiscam esho wonke lo mhlaba lo kodwa abantu bele kubesizakala manje ngiyasho nakubantu semakhaya saka le mali maqeda ungena imali yakho thatha imali engange 1000 rand noma 2000 rand uyeshisa emathuneni. Kungani? Ingoba Inyanga YoMpedi Mkhuluti usebenza ngabantu basemathuneni. Izinto esifika sifaka imali lapha abantu basemathuneni. Maye ukuthi ufuna ungibamba for lokho ungangibamba. Maye ukuthi ufuna ukuthi manje ngiyejele you can do whatever you want. But iqiniso ukuthi abantu ngiyabasebenzisa abantu kodwa abantu abangasekho and nakhona ngiyuza uhlanga labelungu not umuntu omnyama. Umuntu omnyama uyahlupha. Umuntu omnyama unamasiko amabi angafunakali akafana nomuntu omlungu. Umlungu akanabubi akana ini. So umufuna ukuthi ungenze into ezimali woza la kuNyanga YoMpedi Mkhuluti. So tulisaka le mali from 45,000, 50,000, 60,000, 80,000, 100,000 ngwenze into yakho. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ake sibheke la. Kunabantu abathi Mkhulu ngifisa uza ku consulta kumkhulu njengoba ku 2023 ngifisa ukwazi ukuthi consultation kaMkhulu imalini. Ake ngiqale la mntaka baba. Consultation kaMkhulu uthi iqala la kule ndawo. Njengoba la emathweni kanje. Wena ufika kumina usuke eBackville. Wena ufika kumina usuka le kuthi ayikuphi elusukisiki. Uza kuma usuke eQueenstown. Utamogona utswa kodwa ungikhosa kwaRustenburg. Angiphili nawe angikwazi. Njengoba ngingakwazi kodwa uvalwe ngalamathuna lawo. Kuyomela ukuthi ngokamoya Inyanga YoMpedi Mkhuluti abambe ukuthi uvalwe ngalento le. Awuvalwanga mhlawumbe ngotikoloshe, uvalwe ngethuna. Uma uvalwe ngethuna, kuyomela ukuthi ngikhiphe indaba ukuthi uvalwe ngethuna, wamoshwa kanje. Then kumele ukuthi usizo yini. Emva kalokho for example Inyanga YoMpedi Mkhuluti ucharge imali enga 500 rand. Mangiqeda kuboniswa le milingo le uyaphuma esigodlweni uyahamba.
lento lezi azikiyeki ngoba ujwayele kakhulu ukuhlola awufuna isizo. Abantu abaningi labahlolayo uyohlola eNatal, ayihlola eStern Cape, ayohlola eLesotho, ayihlola eFree State lokuthi bangitshela nomunye ngamuzwa Mkhulu ethi kimi ngavala ngamathuna. Nomunye Mkhulu ngamuzwa ethi kimi nginezipoko. Omunye wamuzwa wayenzani? Angezanga lutho. Nomunye futhi wamuzwa wayenzani? Angezanga lutho. So into la ngiyisebenzi ufika la kumina for consultation nemali engange 1.5. Ngiconsulta every Tuesday and every Thursday. Uma ufika kumina nemali engange 1.5 ngizokunika imithi ewu2. Le mithi ewu2 izokwazi ukuthi ishintshe isimo sakho sokuphila, impilo kwempilo engqono. Woza kunyanga YoMpedi every Thursday and Tuesday, consultation 1,500 rand. Uma ufike umune 500 baba une 500 consult, awuhamba ubona ukuthi ugogo wase next door akayidingini noma awufuni ukuthi aconsultise noma akuhlolele yini lokwaziyo. Mina ngifuna ukuthi imuza la kumina phathi imali ngange 1.5. Ufuna nami phansi sikhulumisana nje kuphela, phatha imali ngange 1.5. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Mkhulu ngaphambi kwasikudedele ngaphambi kwasivale ake usicacisele la uchaza ukuthini mangabe uthi Ithuna Lomuntu Omyama liyingozi. Ithuna Lomuntu Omyama liyingozi uma usebenzisa umuntu omnyama. Kungani Mkhulu? Ngoba umuntu omnyama unezinto ezimbi eziningi. Uma umuntu omnyama eshonile engagezwanga then usebenza ngaye into zakho ziyomosheka. Uma umuntu omnyama ushonile akathathwanga abakuba umoya wakhe la ukhona, usuke la uzanda isilwane mhlambe lesifake nje abathakathi kuphela. Uma umuntu omnyama eshonile kade eshona ethakatha ezinto ezimbisi kaSathane, uma umthathile la ekhaya la uzabe sekuthiwa la ekhaya kuyathakathwa, la ekhaya kunemimoya, la ekhaya kunamadimoni, la ekhaya kunani. Uma umlande umuntu omnyama ngoba umuntu onamasiko amaningi, uma umlandile wafika wathwaliswa ngaye, into eyinkinga ukuthi ungaze ufe nokufa. Thola ukuthi omunye kade bela abantu ngeenhlamvu uyogijimisa abantu ngendawo ngebanga. Ingalendlela umuntu omnyama kade engakho uthwala ngethwele umuntu omnyama, umuntu wakhona kuyikuthi lo muntu lo bekuyimuntu kade kuyinkabi usenkingeni. So thwala ngomuntu omhlophe enomuntu kade ephila impilo fresh ebutepu, impilo emnandi. Ungathwali nje ngomfafabulani nje uyokuhluphekisa. Siyabonga. Sibonge kumbukelo wami, sibonge na kwinyanga YoMpedi TV. Siyabonga. Thokozani sanibona nedumelang absheni endalolo bulisa la inyanga YoMpedi Mkhulu ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD. Ilang tholakala khona, ilang phakamisa abantu khona la kule ndawo. Ngiyahlola mntaka baba, uma ufuna ukuhlola ufika nemali engange 1.5. Ngiyakuphekela ngibona ukuthi kanti inkinga yakho ihleli kuphi. Uma umuntu ufuna ukuphakanyiswa mntaka baba woza ugijima sokuphakamisa la kule ndawo. Then ngeke nginamaphoyisa amaningi of which ngisiza abantu ngawo. Ama platform angazi ngine gambling perfume, gambling oil, gambling spray, gambling what ziningi. Uma umuntu ogembulayo wena nje uma ufuna ukuba nemali fona njengamanje ama number avela ku screen. Inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti ngisegoli 131 Marshall Street Johannesburg CBD. Ngiphatha umuthi wangempela, uTT wangempela. Angifana lamazayizi yakwele yonke indawo afika nishanqola imali meqeda lapho umuntu wakhona awusama ukuthola kuphi. Uma ufuna ukuphila fona njengamanje. Uhlushwa indoda, uhlushwa umfazi, emsebenzini ukhona umuntu okumise kabi, mina ngiyawuphatha umuthi. Umuntu ofithi ubaleka inkabi, ubaleka mhlawumbe otsotsi, ubaleka ini. Inyanga YoMpedi ize lapho wena. Fona njengamanje ukwenzela umsebenzi wakho. Umuntu ofithi ufuna ukuthwasa, ufuna kuphamisa ithongo lakho, ufuna ukuzogida la ekhaya, udla amagobongo esintu, woza la kwinyanga YoMpedi Mkhulu Hoti. Sengihambile njengamanje. Siyabonga. Fona njengamanje. Makhosi.